Uzungasatshiswa empilweni imimoya ezama ukukuvimba kuyiphupho lakho. Ungasatshiswa imimoya ezama ukukuvimba enqobeni kwakho. Ungasatshiswa abantu abazama ukukuvimba ekwakheni lo muzi ofuna ukwakha. Izwa ngami. It's given ukuthi bengabuya phambili. Definitely ngoba semhlabeni bakhona kumele badonsele emuva. It's given if you are running your life positive. Ukhona futhi no negative. Lapho ukhona uzungavumeli ukuthi o negative bakwazi overpower upositive. When iba positive, into nento ofuna ukuyazi, ofuna ukuyenza, azi ukuthi iliphi igxathu osukile kulona waya kwelilandela noma lingaba lincane kangakanani. I-success ayideterminwa ngokuthi ugalavanse kangakanani going forward. Ideterminwa ukuthi ukusuka from your initial positive position, I mean, did you move backward or did you move forward or you are still stand still? Forward. Ngisho forward ungaba mncane. Lihlale limile iqiniso ukuthi at least uye phambili. Uma unakume ndawonye, ngisho ungama ndawonye uyiduduza uthi kuzolunga. Okusala ume ndawonye. Uma ndawonye. Ngisho ungahlehla, okusalayo ngisho ungayiduduza, uthi hayi ngiyahlehla kodwa ngizobuya. Okusalayo njengamanje uhlehlile. Uhlehlile. Iqiniso lithi ke shintsha umshovo. Shona phambili musu kuvuma ukuhlehla. Lento yokuthi mawuya phambili khona abantu abazogxeka. Lento yokuthi mangabe sikhuluma la khona abazogxeka. Into eyimpilo. Into futhi leyo ongeke ukuthi ngoba ubasabisile abagxekayo sebezoyeka. Ayisebenzi kanjalo. Bazogxeka baze bagxeke ngisho emakhoneni. Ungasaboni ngoba mawubona uyabasabisa bazogxeka ngisho emakhoneni. Ukhumbule phela bafowethu ukuthi ngisho from the book of like the holy book, I mean, khona uNkulunkulu khona uSathane, khona negative khona positive, khona okuhle khona okubi. Lokho kubi nakho kufuna i-team yakho, lokho kuhle kufuna i-team yakho. So mfethu angifuni empilweni mina udidiswe ukuthi uthema uthi uyakhuluma abantu bakuphikisa wawusushintsha umqondo. Uzungashintshiswa ukuthi abantu uthema ukhuluma bathini. Shintshiswa iqiniso ukuthi iqiniso lithini. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi abantu ngempela bali understand iqiniso baze balibone late. So nawe mawuhamba nomoya makuyiwa ngapha uya ngapha uzogcina uphila nabo uphinde ufane nabo kanti akufanele uphile nabo basofana nabo. Phila nabo bese uyahluka ukuze wena ukwazi ukubadonsa mzwane kuthiwa babhajiwe ngoba egcina kusemhlabeni abantu banenkinga ezingafani. Abantu abakubo nasemzini yabo bafethu balwa izimpi ezingafani. Abantu banama anger issues angafani. Abantu banama past experiences mfethu angafani. Abantu banama challenges that they are going through or they are facing angafani. So awukwazi mfethu ukuthi nawe ungathi mawukhuluma into eyaphambili bese udidiswa umuntu vele one challenge eyakhe esamhlula. That is me. Uma ngishila into isuke izoba njalo. Kade ngibuka nje. Ngoba ngasho ngathi mina ngifuna ukubuka ukuthi yonke lento le eRezo Mkhwanazi izohamba kanjani. Ngakusho lokho mina. Kathi njengamanje sonke sisamangele ukuthi kanti siphile eNingizimu Afrika kanti kunabantu abenza izinto ngendlela yabo. Bese kuthi umphakathi wona bese ke uphiliswa ngenye indlela bona bese becontrola ngenye indlela. Into engafanele leyo. Ngathi sifuna ukubuka. And isikhona siyabuka. Kodwa khona lo muntu oke wabizwa lapha yana kwikomiti kwi-ad hoc committee lapha yana bafowethu phela nehloba zokhuzana funa umazi umuntu ophila naye. Khona umuntu noma kuumngane wakho noma kowakini ukuthi makumele akhulume public kumele umvimbe
uthi ungakhulumi public. Khona umuntu ekumele umkhuze makukhona abantu uthi ungaphawuli wena. Ngoba bephawula uzoyifaka i-team ehlathini. Uyabona ya muntu ekuthi usibiya. Uyabona ya muntu ekuthi ugeneral. Usibiya. Akena umuntu okukhuluma public lo. Akena okukhuluma public lo. Loya muntu bekumele makuthubize lo committee bekumele athi uyagula noma acela ummeli ukuthi akukhuluma ummeli. Ukukhuluma akakwazi, amanga awaqambayo akakwazi futhi ukuwahlanganisa ukuthi enze sense. Kukhona umuntu ukuthi aqamba amanga. Siyezwana? Kukhona ukuthi umuntu aqamba amanga. Kepha amanga waqambile umuntu. Kubonakala ukuthi wona yayenza sense. Ingakho abanye abantu bengabanga ukuthi ungiqambela amanga, bebanga ukuthi amanga ongiqambela wona. Amanga ongiqambela wona. Hayi awahloliwe lamanga akho. Lamanga akho nje enza mina ngibone ukuthi kushuthi awubeliveli ukuthi ngihlakaniphile. Uthi nibanga ukuthi umqambela amanga angayenzi sense. Uthola ukuthi khona umunye ozokuqambela amanga, kodwa akuqambela amanga enzi sense uvile wakholwe futhi impilo iqhubeke. Futhi impilo ibe mnandi. Kusamanga lawa ya, kodwa amanga mnandi enzi sense. Kube khona amanga angayisense. Mase kuba khona iqiniso. Uthola ukuthi iqiniso olibekayo. Ulibeka iqiniso bese ungakwazi ukulibeka iqiniso ukuthi le iqiniso impela, kodwa iqiniso uyahluleka ukulibeka ukuthi lenze sense. Hawu mama, why ubuye ngo-10 ebusuku? Why ubuye ngo-10 ebusuku? Kade sibhizi. Kade sibhizi emsebenzini. Bese ibhizi emsebenzini. Hawu pho awufoni ngani usho ukuthi kade ubhizi emsebenzini nakhokho usuqanto zakho ke. Uyabona bengivele ngazi nani. Uyabona? Yes ubhizi ngempela. Kodwa indlela osudila ngayo neqiniso. Bethi awufoni ngani usho ukuthi uzoba late uzoba busy. Usuyaqala wena wenzani manje? Eqinisweni lakho usufaka into manje yokulwa, usufaka into engayenzi sense ukuthi nakhokhe. Bengivele ngazi ukuthi ngizo interrogate endlini. Wara asikho isidingo. Bengibhizi emsebenzini. Thana Sam, I'm sorry ukuthi angifonanga. I promise you it won't happen again. But iyayenza sense ukuthi uma ngizobuya late bekumele ngikwazise. Finish, case close, impilo iyaqhubeka. Case close, impilo iyaqhubeka. Hayi kube ngathi kucushenwe ukuthi njengoba ngiyibhizi namhlanje vele uzongibuza ngeke ngisayingena indaba yakhe. Nicuphene lapho zinja. Nicuphene lapho kuzinja. Kufanele nikuphane. That is why ngithi amanga lo yamuntu lo ekuthi usibeya. Abheda ngoba kufike kuba amanga. Aphinde futhi lawa manga. Aphinde kwayiwona. Angahlangana. Abenhlakanhlaka nje. Kwasingisakhona igrama yakhona indlela ebekwa ngayo uyabona ukuthi ngeke. Uconstable kahle lo. Futhi khona constable abangaphezulu kwale yandoda le. Tshaba yimi lokho ngibhaka. Tshaba yimi lokho ngibhaka. Khona constable abangaphezulu kwale yandoda kakhulu futhi. Kakhulu futhi. So nje thina singasabi lutho, thina esingenankinga ifuna nje sikhuluma. Bese ngiyabuya ngize kumacingwana umchunu. Mchunu ngikuzwile. Mchunu ngikuzwile mchunu. Kodwa mchunu ukuzwa kwami into owine ngayo wena la ukuthi noma uwaqamba mangakho la uwaqamba khona. Kodwa uwaqamba usimele istory sakhe. And iwaqamba with a smile. Khona abantu abakwazi ukulokhuza ukudila nawe nje bakubuke nje your facial, the way you express yourself, the way you do things, and uthi uwaqamba kamnandi with a smile. Uwaqambe kamnandi quoting law. Uyabona? Uwaqambe kamnandi ngeconfidence. Uwaqambe kamnandi ngesingisi esimnandi yabo. So kodwa yo. Hey, wemadoda. Hey, kwaze kwamnandi emhlabeni. Yabo? So, khona into kuyibuke bese uyasho ukuthi ya ne. Hey, kumnandi kuba uking because ukwazi ukubona ukuthi oh la kunje la kunje. Yabona umuntu ezoqamba lamanga bese yaquothela ukuthi hayi amanga ami ngiwaqamba kodwa ngiwahambisa nalomthetho othi lamanga ngiwaqambayo asapho yabona abaqamba amanga bekhona abantu abakholwayo bese beze bexabana bodwa usuku inkunzi lapho
abantu baxabane bodwa yabona abantu eParliament bagcine bodwa bexabana ubone kunyuka imoya bese uyathula wena bese uyahleka usho ukuthi hawu soke madoda ngaze ngadila kamnandi nazo so nje imnandi le nto le right zonke indlela ziya eKing Bhakanzama Dam ngomhla ka1 November kade bengibuza abantu bethi King Bhaka siyafisa ukuthi usithinte ngesandla siyafisa futhi ukuthi nathi sisetshenzwe edamini yini King Bhaka ozoyenza kuthina esingakwazi ukuafforda omakhanda oil nensebenzo lezi ezinkulu ngoba ubukusenzele before bebeza kodwa bekuba khona isikhathi mase ngiyabacela ngithi sengicela baye edamini ngifike ngisebenze mase ngithi ngicela baye bese beyakhona bese beyageza benza yonke into kuhlukile ke this time kulabo abangenabo makhanda nabanga afford kade abantu bengihlupha ube ngathi ngibacabangile kuzothi mase kufika isikhathi sokuthi sengidila nabo kule game imina ozobe basebenza ngezami izandla laba abanga afford ukuba noma makhanda oil and lento izokwenzeka ibe once off imina ngizobe ngibasebenza ngezami izandla and ngizobe ngisebenzisa umakhanda oil wami kodwa ngizobe ngisebenza bona ngomakhanda oil wami umehluko because aba-afford abanawo abazoguduka nawo ngizosebenzisa owami nezami izandla mase singene edamini mase ngiyabasebenza ngendlela yakhona umehluko ngoba bona banawo mase kumele bagoduke ngebagoduke but into abazoyenza bowakha amanzi edamu bese ke begoduka nawo so kubona yonke le nsebenzo indlela engizobe ngenza ngayo kubona ngoba ngizama ukunyusa izinga because ngiyabotha kunabalandeli abaningi ekade madoda ngangiwa ngivuka nabo ababevuka futhi nami kodwa aba-afforda umakhanda oil nansi event yeza mhla ka1 November ngizobasiza kanjani hawu yabuya impendulo uthi angisebenzise owami umakhanda oil ngibasebenze ngawo ngibageze ngawo ngenze konke edamini baphinde bawakha amanzi edamu kuzoba imalini lokho kuzoba 2.5 kuphela kubona bazowakha futhi amanzi edamu bese ngiyabayalela ukuthi mama befika ekhaya bazokwenza njani nasemsebenzini babefika khona bazokwenza njani bese kuthi lezi inkunzi ke ezizobe ezinomakhanda oil ke nani hayi lapho ke bala sikhuluma egroupini ke lapho ke kule game kuzobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu kakhulu uma kuukuthi ufuna wona phuthuma nje impela uzama ukuthola ngeke ngize ngikukhulume mina into engingayazi mina bangabe sengithe siyanqoba manje mase ngithe kuyabhutshwa manje mangabe ngisalawula izinto ngiyakwazi ukuthula iyenzeka lento uJesu ebhekene nempi elwa uJesu ebhekene nempi wathi umemeza uNkulunkulu kwakuthi uNkulunkulu naye uyalwa ngendlela alwa ngayo wathi uNkulunkulu wami mangabe kunempi enkulu uNkulunkulu usuke efana nedlozi mawubhekene nempi ungathi hayi mina nginenkinga idlozi lami lingilahle cha lisuke lilwa lisempini uma senqobile liyabuya likhombisa that is why bengabe ungaphuphi kumele usondele kumele usho King Bhaka nginenkinga la angiphuphi futhi akunazibonakaliso mase siyayenza akufanele ungaphuphi ngisho kusithiwe kuphela inyanga uphuphanga wena uzokwazi ngane emhlabeni kwenzakalani funa isivule nje lonto iqaqeke nje yonke lonto leyo kunqoshwe nje ukwazi ukuba nje nevision abantu bakini bakwazi ukunikeza i-directives ukuthi makunje kuzoba nje ukuze ungahlali uqanjelwa abantu bonke la ngaphandle iseteksini uyagibela khona isidididi esikuqambela amanga ingakini uyahamba khona isidididi sithi hayi kunje uyangena emsebenzini khona umuntu othi unabantu abadala uyaqambela amanga funa nje kwesikhathi nje kube idlozi lakho nawe ebusukulele siqhamuka isibonakaliso qhamuka iphupho nje lithi kuzoba u1 2 3 4 nangampela ivuka ibe njalo sifuna lonto empilweni thina that is why ngithi mina abantu ngizobalwela noma ingayiphi indlela and ngisazobanqobela futhi ngezinga eliphezulu 1 November kusele nje only 2 weeks manje 1 November zonke indlela ziye emakhanda lapha ya isigodi igama lendawo nje mawugooglisha uthi King Bhakanzama Dam fika qasatha King Bhakanzama Dam fika qasatha kobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu kusuka manje konakele uma uthi wena ufuna ukufika sonoma makhanda oil gijima manje uzama ukutholo wakho ungifonele ku number 0798130260 uzama ukungifonela sibone sekukhoriyela noma uyafika uthole fast kuthi kushayela ngalomcimbi vele nawe usuyifamily shaya ngomcimbi vele usuyifamily nawe usungena kule group ukuthi hayike siyifamily thina la kuzobe nqotshwa sesiyakutshela ukuthi phathani for izitha zakho sobe sigwebe izitha zakho ngezinga eliphezulu le game ngezinga eliphezulu konke okuningi ngoba kuthe kuba kucaye sobe sikwenza sikhuluma egroupini lapha ya
thola umakhanakanda ungene egroupini nawe sikutshele ephathani uma ukuthi usesigabeni sokuthola umakhanakanda oil. Kodwa uma ungeke esigabeni lungisa 2.5 zonke indlela ziyakhona. Zonke indlela ziyakhona. Sazokhuluma kusazonyiwa kusangenzeka noma yini. Sangenzeka noma yini. Sithule siyabuka nje. Buke ikomiti siyayibuka futhi nemadlanga ngale. Siyababuka futhi amadoda atatazelayo. Ngasho la mina abantu bedidekile bathi King asikuthemba kufa kuka minister unathi Mthetho. Ngayeza la ngathi hayi useyavela ngale ngampela udlulile. Ngathi useyavela kwathi unamaphosa ezokhuluma ngafika la ngathi kuzoba nje kube nje wenza exactly into engisuke ngiyishilo. Ngibhaka lezi indaba uzithola kuphi? Yilezi indaba phela ezenza ukuthi kubonakala ukuthi awufani nabo kodwa uphila nabo. Fani nabo. Thina kwethu nje ukubambisana. Uma sengishilo ngathi sengisibonile ispirit. Ukuthi lento wena uyi-interpreta kanjani kwakho lokho? Ngathi sengisibonile ispirit isikanathi Mthetho. Sidlulile emhlabeni. Ngasho futhi ngathi ngiyacela ama-politicians abambisane nabafazi babo. Ukuze ungathi mawudlula emhlabeni. Umfazi kunokuthi akukhalela vela celebrity. Ngabatshela ngathi i-mistake politicians awabanaka abafazi. Agijimisa umsebenzi amanye agcina egijimisa noma athandana abaseceleni. Kanti umfazi uyakhala endlini. Ushonile manje umfazi akanendaba. Ushonile manje umfazi athi awu siphumlile. Siphumlile. Kunokuthi azile avela ayidansele omunye. Ngoba phela indlela ebese kuphilwa kayo. But asifuni ukungena ke kuma details amaningi. If you get it you get it, if you don't get it just forget about it. Ikama ngubhaka isibongo bakanzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi upha kudakwe yini ngenqole ephuqa phuqemisa abafokazana ngotholotho lika Mentshise xa muxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngumafafuke njengedangabane ngunogwajo bhadwa ikhulu ufoka makhanda khanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dada dude damili kwadideko ntaba bazikhoza dama elingahle ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba ngumthombo ogeleza ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa amaqiniso nokuma namhlanje sebeyangivuma. Wena onyanya yofokofo kangize ngizwe ngepathana thola ngakufakela. Inamba yami 0798130260 iya WhatsApp. Ya WhatsApp you set an appointment. Sobona konakele damini. Konakele damini. You set an appointment. Zonke igazi yakhona. But empilweni nje move forward. Move forward. Okay. Angazi mawuzongizwa yini. Okay empilweni. Idlozi lakho. Abakini. Abakini they've been with you since you were born until to date. Okay. Nathi masifika. Sifuna siqhumane nabakini sincenga ukuba noma ngakuthiwa bese becabanga ukuthi wena ubalahleka kangakanani noma ubanakile noma usubangabazeka kangakanani okwethu kulungisa leyo relationship ukuthi idlozi lakho aliphinde liphakame libuye lwamandla ngoba ukunqobela wena kufuna sibambisane nedlozi lakho kuzoba lula. Hayi uthi hayi mina konke ngiyiphethe cha ipower mayiza ayingene ngeprotocol yakhona ukuthi singena ngedlozi lakhe support lona ithina idlozi lakhe senza yena umntana abanqobe finish. Noma usugeza usuhlanzwa sithatha lokho kuzwilwane lokho kuyimoya emibi kwamabhadi siyakulahla sikujikela le mase kuphaka amandla edlozi lakho ke manje ukuthi inqoba wena bese kuthi izimpi ezilwa nawo zaziyo nengazazi siyayithatha siyayishofa siyozingcwaba le. That is why kuzobe kunomgodi omkhulu ozobumbiwe lapha entabeni ozobe unomlilo phakathi. Angithule futhi ngoba indaba zase groupini lezi sibe sesizisho kulabantu abathi bazongena leso sigaba. That is why ngithi phuthuma uthole makhanakanda oil ukuze ukuthi kushaya ilanga ubusunawo ukuze ungene ufike nje usukhona egroupini usuyazi ukuthi okay ke yini nani yezinga eliphezulu. Laba nga afford ababe nje no 2.5 kuphela konke kuzonqotshwa. Thank you so much. Bye bye in 0798130260. You can even WhatsApp